Yazi kuna something engifuna ukukutshela yona. Khuluma. Angazi ukuthi izosounda kanjani kuwena. Ukhulume manje All right, yazi I have feelings for you. Yep. I have feelings for you. Angizwa Nginama feelings akho. kanjani. Kahle, like ngifuna mina nawe sibe kwi relationship. Hayibo. Mina ngathi hayibo. Ngiserious. Yes, ngitshela ngithanda abantu besifazane vele. Before ngidate nobhuti wakho, bengikwi relationship nomuntu wesifazane vele. So Yena ubhuti uyayazi leyo nto le. akayazi ubhuti wakho, that's why ngize la kwa Black Life TV ngoba bengifuna ukukutshela lokho. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungsta. Namhlanje vashela udadewethu uthi-ke nawe unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo sawona njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona nibabukele emakhaya, ngiyanibingelela. Ngiqhamuka kwaMashu kasi Esinqanqaweni. esinqanqawini yebo. Isinqanqawu sineyimfihlo. Uyazi nje nawe abantu basesinqanqawini uyabazi, uyasazi. Umusa nje kudlala ngesinqanqawu. Abantu-ke nabafihla basinqanqawu. Abantu Yes. bamqonda ngqo. Ya siyamqonda ngqo njengoba nje namhlanje ngizomqonda ngqo. Uzomqonda ngqo. Ya. Okay, ubekwa yini la? Hey sisi, yo. Nginezinkinga nje kuningi so ngifuna ukuconfessa kahle kahle. Angithi uyazi ukuthi ngakhethwe esontweni. Okay. So manje mengikhethwe esontweni ngikhethwa ubhuti. Okay. Njengamanje sibhizi siprepare amalobolo nomshado lezo zinto ngoba enkonzweni yami akuvumelekile ukuthi ndibe intimidated nomuntu ningakushadi. Okay, So nibe nje- intimate Yes, izinto nje zasekamereni asikakozenzi. Okay. Ya manje la nginenkinga so angibafile abantu besilisa. Manje angazi ukuthi ngizoyenza njani because nangu ubhuti ngiyambona ukuthi interested, une-potential, ufuna sishade nje, ubusy uyalungiselela zonke lezo zinto. Manje mina angisekho lapho. Ima-ke nikhethana esontweni. Esontweni bakubuza ukuthi uyamfuna lo muntu noma awumfuni noma wavesana ukuthi uyagqina indoda. No, bangiboza esontweni nabazali bami bangiboza but-ke abazali bami bayangiphoqa cause kagayi ku-rich. Yabo babona lezo zinto zamalobolo nani nawe uyabazi-ke abazali. Yeah. So manje-ke ubuvele ungawafuni amadoda. Ya bengawafuni but uGuy besinqala bokumthanda ama-feelings bese developa kancane kodwa nje ngiyabona manje ukuthi hayi Akusahambi kahle. akusahambi nje kahle, akusekho nje nento encane yabo nje mengithinta ish ngathi ngihanje umneke nje ngathi khona into eyenzakalayo. Hayi ubo, is it that bad? No, akekho bad uGuy. No, sengisho ukuthi is it that bad mayikuthinta like awumdingi kangako. Yes, angimdingi nje eduze kwami. So manje kuzoconfessa kubani-ke? Uzoconfessa kuyena ukuthi lalela bhuti mawungithinta ngathi ngizwe imnenke. No, mina ngithanda abantu besifazane kahle kahle. Okay. Yes, so I like her sister. Yabo nje if ngibona usisi wakhe, ngibona nje umuntu wami. So bengifuna ukutshela yena usisi wakhe ukuthi ngiyamthanda. Angazi ukuthi lento le ngingayibeka kanjani nakubhuti wakhe ngingayibeka kanjani. Wait, usisi wakhe urealize nini ukuthi uyamthanda? Ungene kule relationship wazi ukuthi khona usisi wakhe kwenzakaleni? No, ngine relationship ngingazi ukuthi khona usisi wakhe. About the time if nje ngimbona usisi yabo sihlala hlapho ukuthi sisonke ekitchen siyapheka sike daningi sibuka iTV. Ngiyasho ukuthi no man, nangu umuntu wami. Awumchazeke lo sisi lo uzubona ukuthi imlethela ka Black Life uzoconfessa kene nje lo luthando ulahleke lokho konke okunye. Uright, ukind, nje muhle. Ngithanda nendlela nje akayiyona indlela abukeka ngayo. Wow. Alright. Okay, so mawubuka ama energies enu between wena no sisi, do you think ukuthi naye ngenzeka ukuthi kena she's into girls noma it's just wena kuphela? It's just me.
yena angazi because ujola nabantu besilisa. Yeah. Oh my goodness, but esontweni what's gonna happen? I don't care about church. Angisana ndaba manje. Yabo nje into enginendaba ihappiness yami ngayo manje. Cause yabo ngize ngingene nje lana it's because of abazali bami. Yes, cause bayamthanda uGuy nabo bayabona ukuthi ba right, bafuna izinkomo lezo zinto nje namafa and stuff. So babuke i-status kakhulu nokuthi bacabange yakhe Exactly, inhliziyo. yes, babuka i-status cause futhi ingane yamfundisi lena ingane yapastor wami. Wena uzofuna indodakazi kaPastor. Yes. Okay, esontweni khona mhlawumbe abazali into abayenzayo. Abayenza kanjani? Like esontweni babafundisi ngisho abazali bakho. No, bayakhonza nje. Bakhonza nje. Yes. Because manje ngiyacabanga ukuthi kena if ukuthi nabo babafundisi ingane yamfundisi omunye isizofuna udadewabo. Udadewabo uyasonta? Not really. Uyeza nje enkonzweni. But ubhuti wakhe osonta kakhulu. Ugxile kakhulu. Yes. Ngiyenzeka ukuthi mhlawumbe uphutha off nokuthi usonta kakhulu. No, akusikho lokho ukuthi usonta kakhulu nje uyena physically angimthandi. Sengithanda usisi wakhe nje so ngiyacikeka nje mengimbona even Shame man. Usisi wakho wahlangana naphi naye? Sihlangane naye ekhaya kubona sesontweni ke yabo benge ngimbone but the time spend isikhathi sonke njena ama feelings ayakhula yabo nje kuyadevelopa izinto kumina ngibone nje umuntu wami. Usuke waspenda isikhathi alone naye? Yes. Like nabe bowu-2 kuphela? Yes. And then kwakunjani lokho? Kwaku right because angikhombisanga yabo ukuthi I have something kuyena. Yes. Like again, I'm trying to understand ukuthi kena as much as awukhombisanga ukuthi you have something again, but uma ukhuluma naye wawubuka ukuthi kena mhlawumbe ingaba khona ihope inhlasanyana nje ethi kena nayo lona ngangithanda ngoba phela uthe uthanda abantu besilisa manje ufuna ukuzobreaka i-relationship umuntu esekulobolile ni busy nilungiselela umshado wena usuzothi aye angifuni wena mina ngifuna udadewenu. I don't think kuzoyenzeka but ngizozama ukukhuluma naye. Firstly uzocabangela ubhuti wakhe and ngiyena futhi angiyiboni i-potential abantu besifazane. I don't think kuzoyenzeka but I will try because ngiyamthanda. Okay, ngaphandle kwakhe ke bakhona abanye abantu besifazane obathandayo? Yes, bakhona. Bakhona. So akathe uthathwa lapha esontweni bekhona dujola naye? Yes, bekhona and ubhuti wakhe ngangimfihlelile ukuthi ngiyazi because nabazali bami abazi. Yes, ukuthi ngijona abantu besifazane. So lo owamshiya usumshiyela lo wasesontweni? Asakhulumi because ngamblock nje ngamkhatha off and naye waba upset ukuthi senginalo umuntu lo wasesontweni. Wesezama nje ukuthi uyoshe ekhaya yabona then ingazama ukuthi engasho because what if abazali bami find out ukuthi ngidate abantu besifazane kwakuzokwenzakalani leyo nto because bayakhonza ngabona futhi ukuthi kuzomoshakala nalo wasesontweni. So awusabanga ukuthi kena uzoza azosha lapha esontweni ukuthi ayibo isitabani? I was scared, I don't wanna lie, ngangisaba. Kodwa ngathi ke if kwenzeka kuzoyenzeka. Luckily akazanga. No, but again it's a good thing ukuthi you following your heart. Ukuthi kena wenze sure ukuthi ke uyamtshela and ingaya kabili le ndawo ngenzeka ukuthi athi nami kade ngangikubuka ngenze ukuthi nixabane. Yo phela mina ngathi kade wayengibuka yo angazi ngingathini. Hayibo angazi ngingathini ngoba angisana ndaba nje nobhuti wakhe ukuthi ufila kanjani uzongibuka kanjani I don't care esontweni abazali bami nje angisana ndaba. So your mind is made up. Yes. Usuneshona nje ukuthi lalela if I die I die la. Yeah. Okay, so abazali if back disowner Hayi ngizoyibona ukuthi ngenze njani anginandaba. Yo, I don't have option B but ngizobona endleleni. ubona endleleni? If ekugabha ke ucabanga ukuthi uzophindela kulo wamgabha? I don't think so. Angibona ukuthi uzoyi-accept i-apology. But ngangisamthanda yena. Yeah, kwaba yilona ke wasesontweni. Sho, ayikho inkinga asimthinte usqueezer wakho. Manje izophenduka lento lekade kusqueeze izolo manje sokuwena uthanda like it's a mess. Hayi ngiyobonakala phambili, It's a mess. I know asimthinte usqueeze simazisa ukuthi
Sisiwe mina ngibheke wena. Asimazisi. Asimthinte. To copy this tune, press any key. Hello. Hayi sisunjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsala ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha ka Black Life TV. Hello, uyangizwa? Yebo. Okay, ukhuluma noLungsala ka Black Life TV. Yebo. Kuhlelo luthi ke nasikhipha izimfihlo singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakwazi. Okay. La e-studio ngihleli noSqueezer wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umbambele. Imfihlo. Yeah. Yebo. Okay. Umbambele kanje. Hello njani? Umbambele. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yazi kuna something engifuna ukutshela yona. Khuluma. Ngazi ukuthi izosounda kanjani kuwena. Ukhulume manje All right, yazi I have feelings for you. Yebo. I have feelings for you. Angizwa. Nginama feelings akho. Kanjani? Kahle, like ngifuna mina nawe sibe kwi relationship. Hayibo. Mina ngathi hayibo. Ngiserious. Yes, ngitshela ngithanda abantu besifazane vele. Before ngidate nobhuti wakho, bengikwi relationship nomuntu wesifazane vele. So Yena ubhuti uyayazi leyo nto le. akayazi ubhuti wakho, that's why ngize la kwa Black Life TV ngoba bengifuna ukukutshela lokho. So sengikhathele nami ukupretenda manje. Mina ngeke ngikwazi. Mina anginawo ama-feeling awamantombazane. Anginawo. Okay ke, but uhlala ukwazi lokho ukuthi mina nginawa wakho. If ukuthi mhlawumbe usuyashintsha umqondo, I will wait for you. Awukho umqondo engizoshintsha njengoba ngikutshela nje. Hayibo, yazi imhlola phela leyo uzongitshela yona, imhlola. Uzothini ubhuti mengaseyithole nje ngalento leyo uzongitshela yona manje? No, anginandaba nobhuti wakho. Mina umuntu engimthandayo la uwena, so anginandaba ukuthi uthini, ufila kanjani. Ngikhulumela uDodi nje ngeke nje ngikwazi mina. uDodi nje lo ngitshela wona. Dodi. Ngiserious. Angidlali yazi. Hayibo, esontweni bazothini? No, I don't care about church. Mina umuntu enginendaba ngaye lana imina nawe. Ngeke. Hayi ngeke kulunge ngekwazi. Okay, ngiyakuzwa. Yebo ngeke nje. Hayibona imhlola yami le. All right, ngiyakuzwa. Maybe usazoshintsha umqondo kodwa. Hayi ngeke. Hayi yabo le ubhuti kumele ayifone nje. Kumele ayithole. Okay, anginenkinga. Yo. Sabona sis. Ulungsalo. Yebo ngiyakuzwa. Ngicela ukuchecka la ukuthi mhlawumbe awekho ama signs ade khombisa usisi ukuthi ke na ayibo o indlela akuthinta ngayo o indlela akukhuluma ngayo nawe akukho lutho nje ade likhombisa ukuthi lo muntu uyakuthanda. So akukho lutho nami ngiyathuka kwayimanje. Ngiyathuka. So wena awunayo noma inhlansi encane akwazi ucabange nje uthandana naye. Angikaze yazi. Bengimthatha nje njengosisi wami. So what does this mean for your relationship yenu ke manje? Ngoba phela uthi ke na ufuna ngisho nokutshela abasekhaya ukuthi ke ubhuti angabe saqhubeka nomshado namalobolo lakha akasafuni lutho nje. Uthi ufuna wena kuphela. Yazi kwasitana kwaphela ngisho nalokho kungani kwavele kwaphela. So uzomazisa ubhuti ukuthi utholele call noma Kumele
umamfethu umfowethu. But umfowenu umuntu onjani? Umfowethu uwumuntu onothando, umnikile uthando lokuthi ayikho into angamenzelanga yona. Iyangixaka phakathi manje. So mawukade ubuka i-relationship yabo boba uthungo bayasho ukuthi bebe-spend isikhathi nawe, ubuyibona injani? Bumbona yena ukuthi uyalibuyisa uthando kubhuti wakho? Naye umemkhanda bekukhombisa uthando ngendlela ade bendikezana ngayo uthando bebobabili. Iyangixaka nje lento sami, iyangixaka ngempela. So bungeke uzusola ukuthi-ke na khonto eshaya amanzi? Hayi ungeke uzusole. Yazi ungeke uzusole. Hayi. Hayibo yazi yangathusa lento. Hayi, no, siyabonga kakhulu. Uthukile uSqueezer wakho. So Squeezer, it's a no. Ubhuti obviously uzokwazi. Back to square one. That means usuwedwa futhi. Ngcono ngibe ngedwa. So uzomlinda noma uzoqhubeka nempilo? Ngizoqhubeka nempilo but ngizomlinda naye. Ngizobe ngimlindile ngiqhubeka, yes ngizomzama ngoba angigive up. Wawungavesana ngani uye kudadewabo kunokuthi-ke na ugowe through yonke le nto? No, phela usisi wakhe ngimbone ngoba sengihlela nobhuti wakhe sesispende isikhathi esiningi naye. Oh, bungamazi ekuqaleni? No, bengimazi abo esontweni lokho, ngimbone esontweni but benganakho. Oh, bulokhu umbone esiqhamsushi la kungaspendi isikhathi? Yes, futhi ngikhoza akajwayele nokuya esontweni. Okay, awungitsheleke yini le I mean you give up kumuntu ade uthi uthandana nawe umthanda wabona ukuthi no, let me just get married to this guy vele ama-parents. Yini la yenza usisi wakhe le wabuka ukuthi hayi ngeke ngidela konke? I don't know. I think ama-feelings because angikwazi ukuwa-controla. Ama-feelings ayaphela. But manje nginawa wakhe. Nginawo. And uhamba nawo? Awubheke emuva? Yes, ngibheke emuva. Yo, hayi niyayizwela ababukele emakhaya uthi akabheke emuva. Ufuna la uSqueezer wakhe yena and akafuni ngisho nokuyilokhuza le ukuyikhuluma. Uthi ufuna uSqueezer la eduze kwakhe. Yebo. Asembe ukuthi uSqueezer la ekhona uzoyishintsha ingqondo. Uzobuka naye ngelinye ihlo uthi hayibo kodwa ya khona ngiyamthanda. Sikufisela inhlanhla. Ngiyabonga, ngiyathemba ukuthi uzoshintsha. Hayi nizwele babukele emakhaya. Bake singicela bandla singa go through iprocess yemshado if abantu singabathandi. Asisho nje kusaqala. Singaze sibe busy nje size thina siyosika sijabulela imshado kanti wena umfundo umuntu. Asisho nje isaqala indaba ukuthi ibhutiwe mina ngeke angidlaleli nje le team ofuna ukungidlalisa kuyona, ngidlalela enye. Uqhubeke because at the end of the day happiness yakho iyona ebalekile. So Black Life TV sinthanda kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi beninathi kulolu hlelo. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar. Bye bye. It's the Black Life TV.